musani ukulahla imndeni yenu nisayide nesonto. Musani ukulahla imndeni yenu nisayide nempumelelo. Musani ukulahla imndeni yenu nisayide nemshado. Ngoba mhla ufike lo mzuzu wesiphambano akusondeli okhonza nabo, akusondeli. Kunomzalwane uyangixoxela uthi ekhaya kubo kushoniwe ngizweni. Kushoniwe ngithi mina condolences. Kungcwatshwa nini? Usethi kungcwatshwa Friday, ngoFriday wephasika. Usathi awungeke nje mina ngifaka imali esiphenga ngathi ngeke enkonzweni siyakhonza angikwazi ungabi angikwazi ungaye ephasikeni. Impendulo yami ngathi uyislimo. Ngoba ayikho leader esound ozoza ukuthi baba ekhaya kushoniwe. Ngiyafisa ukuba sephasikeni. Kodwa ngicela uke ekhaya ngiyolungisa, ngiyoklina, ngiyowasha amakhethini ngoba kuzofika abantu bezongcwatshwa. Ayikho leader sound engathi lahla umndeni usayide nephasika. Mangaka amaphase usazowathola. Kodwa umncwabo uzophinda urecover. Kunabazalwane abathanda ukulahla imndeni yabo ngoba nakho usungcono. Awulahlwa umndeni. Uyabona mhlawumbe ngicela ukukusiza ngoba lento yemndeni nina ne spiritualize. Nibonile iCovid-19 yenzeni? Mefika seyibambe inkonzo bese kuthiwa sicela umndeni uye emathuneni ibandla lithatha ama take away lihambe. Umbuzo uthi uyoqhubeka nobani? Iyeke lento yakho ukuthi kini uma nginemcimbi kunemncwabo ufika ususwankile uswenza imanicure nepedicure usufika nezingane zakho usumbatha ithrow senihleli selipaka imoto enenhle osofa bekho right uqala ukususa into engcolile undlala ingubo yakho ubhala u4 inkomiso uyibamba uhlile bayakubuka abakini ngoba uyabaphakamela manje uma sekudliwe ekseni uye ebhuthini ukhipha Tupperware banama Weet-Bix banama complex ubiza zakhe ingane uwenzela zona kuphela ngoba ngeke zudle umdoke kagogo bayakubuka. Kodwa mhlala lempilo isiphela kodwa mhlala lempilo inyamalala uthi uyabuya uze ekhaya bese bekuflathe kube ngathi abasakuthandi kanti walahla umndeni ngoba ubona imali. uJesu ngesikhathi ewa wathi ubephakamisa amehlo eshayiwe engaboni na kahle wabona kancane uthi umama lo wathi uJesu mama muphi uPetro wathi uPetro ukuphikile wathi mama muphi uJuda wathi uJuda useyibulele wathi mama baba abafuni bami wathi abekho wathi mama baba abathathe bengilandela wathi umntanami abekho usele nami. Yini uma uJesu efikele umzima isizini yokuwa kokusindwa isiphambano abantu abasizile bengatholakala? Listen to me, uyazi uSathane akanqeni ukunika nizwane as a family uma nisahlupheka. Yabo nisashare imbhede ukuthi leli viki ubani olala phezulu leli viki ubani olala phansi nishare impahla. uSathane uyaniyeka when poverty is still among you. Kodwa uma senifundile seni right nibanga izingane athi omunye aniyingane zakhe nje amadanoni ithi yasondela sisi wakhe awuhamba baba kudaka utshwala baba ku ingenaphi ingane baba nodaka utshwala. Mpostoli into esingayifundisa abazalwane namhlanje, fight for the unity of your family. Let me tell you, uma kini umsindo nokhuluma uletho ukuwasha izitsha ziwashe. Uma kini uthi kubanga amagame okupheka mina ngiphekile lakaphekanga vele bafethu ngizopheka ngoba kuhlungu ukuphumelela bengekho abantu ozobuyela kubo. Ayikho okuhlungu vele kube nzima emshadweni ngathi waphakamela kini abantu bakini mhla ushada athi mhlawumbe wathi umshado wami uzoba abantu abawu-50 abazoze ekhaya ngicela umuntu abawu-2 abantu abawu-2 bafisa abantu bakini uze emshadweni wakho ngicela abantu abawu-2 njena bakuthula bakubuka. Uma sekunzima lo mshado wabaphakamela usabuyi ngoDisemba awusayifaka imali uyazi kini kunzima kangakanani uyazi nabantu abangafundile okumele basupporte ubuza ukuthi uza supportwa yimi nje kanti bengazami ngani iyazama into bathule bakubuka uyeza umzuzu wesiphambano. Ayikho into okuhlungu nje okujikela into obuchoma ngayo bese udinga abantu bezokusupport. Umndeni fight for the unity.
Yabona uma ukuthi ukuthenga igrosa kini khona okuletha funa lo contribute nalo contribute nalo contribute manje uyabona ukuthi yena lento ebangumsindo uma uNkulunkulu ekubusisile ithenge noma bengakubhuqa bathi awutaka mama singaba yini ufala la sibusisiwe isandla mhlawumbe le verse awulizwa lithi buka lento sibusisiwe isandla kunesi ngicela uwenze connotation la isiphi isandla singaphezulu isiphi singaphansi iyazi empilweni lento njalo uma uphiwa uyohleza ungaphansi akubusisekile ukuphiwa njalo